Bocingwane nabantu babo. Mfowethu, Impilo. sikhona ngane kwethu. Hayi sikhona phakade. Ngane ukuthi ngixolise mntababa lapha emkhaya ngoba inkinga la ihambisana nesimo setechnology. Ngeke sikwazi konke. Ngeke ugaye inkani ngapha futhi uhlaniphela itechnology. Lezi iy'ngane ke lezi yaziyo nje lezi ngane zamanje ukudesha. Mm. Bese ke zingakwazi ukulandela into okuyiyona yona. Mina ngithi uyatayela. Lutho ngane kwethu. Manje siyazi abantu abanobukhosi emakubo bayitshela kahle. Cha ngane kwethu lapha mhlawumbe masingafushanisa nje okwamanje ngenxa yesimo senetwork ngento ey'ningi. Nophakela lapha sizazama ukum-invite esigabeni sokuthi mfowethu sibukisane inkinga eserious sibhekene nayo njengezwe laseNingizimu Afrika ngaphansi komthethosisekelo owavumela ukuthi izitabane zibe semthethweni, kodwa zona zagaqa zaphula wonke amalungelo awukuphila aqondene nesikompilo lomuntu nomthethosisekelo wokuphila komuntu. Zalokhu zibukelwe ngoba kuthiwa uhulumeni wayishayela ihlombe ngo-1998 uThabo Mbeki esayina umthetho. Emveni kwalokho mfowethu sinenkinga-ke silasi-ke njengamanje ukuthi iy'tabane zigamenxe. Ukugamanxa kwazo kudlulele ekuthenini zigamanxe nje ey'ntweni ezizidwedwe njengoba osomezi benza lento abayenzayo. Manje zizothinta isidleke sempepho kanye nosikompilo lwethu nengubo yethu yokwembatha nempepho yethu njengesizwe samaZulu. Anginankinga-ke nokuthi-ke uma ezinye izizwe zikuvumela lokho kulungile, kodwa thina njengoZulu umlando wethu uyasiphikisa ukuthi singavumela lokho. Mfowakasikhakhane ngumemela mfowethu ngoba ngezinye zey'nsizwa ezisilekelelayo kakhulu ekuthenini sibukisane izinto ey'ngahambi kahle phansi komthunzi welanga. Namhlanje-ke mfowethu noma kuyilanga elibi kungoLwesihlanu, kodwa ngithi asikubangule lokhu ngokukhulu ukuphuthuma ngoba isimo sakhona siyaphuthuma futhi hhayi ukuthi siyaphuma esandleni, sesiphumile esandleni ngoba kangangoba sesinane-date zithi iy'tabane ngesonto ziyavunula kuthiwa ziyohayirisha yonke into ethiwa imvunulo kamayemaye zivunule. Mina-ke lokho ngiyakubabaza-ke ukuthi njengoba kuney'nsizwa zakithi eGoli namaZulu akithi eGoli, angifisi ngathi into enjalo ingafinyelela kubona ukuthi iy'tabane ziyovunula namajistrini zishidabele imvunulo yakithi ngoba ingubo yethu yokuthandaza. Kanje ngoba mfowethu ngilenganisa ngeyoni namaNazaretha yokuthi iyoni ziyasokola, namawelisela ayasokola, namaNazaretha ayasokola uma uthatha imvunulo yawo ungangena ngayo eklabhini uphuze utshwala noma uhambe ngayo wenze izinto ey'ngahambisani nomthethosisekelo wenkolo yabo. Ngiyacela-ke ngane zakwethu ukuthi mfowethu nawe mfowethu ungenelele ngokombono wakho nangokweqiniso lakho nangokwesimo esibhekene naso njengamanje ngoba izwe
kumele lilungiswe yithina esisenamehlo okubona ukuthi kufanele kwenzakaleni. Phakade. Yebo mfowethu. Angazi noma kufanele ngi-request ngoba manje Ngiyakuzwa futhi angani umuzwile yini. ngiyakuzwa kodwa manje ngizwa Angizwanga. ngithi ngiyakuzwa kodwa ngathi Okune echo. ngicela ukuqala phansi. Allo? Uyangizwa manje? Ngiyakuzwa mina uMacingwane, inkinga yimini ifoni yami ngathi ne-echo. Asengathi inetwork kaMacingwane enenkinga. Nami ngibe ne-echo ekuqaleni ngisangena, mhlawumbe ungavala i-mic uphinde uyibuyisele. Hayi sengizwa ngathi si-right. Oh yebo. Kodwa kade ngisakhuluma nizile bafowethu. Hayi sekuzwile konke obukukhuluma. Hayi bafowethu nje kodwa sizozama ukuthi sikhe kulokho esikuzwile mhlawumbe sizwe ngathi kumnandi. Cha mfowethu ningakhi la ngathi kumnandi khona noma angumnandi khona. Asihlale nje enkingeni ngoba inkinga esibhekene nayo siyayazi. Izitabani zifake imvunulo yethu zavunulwa ngayo isidingo singekho umthetho sisekelo uyivikela emvelo kwalokho izitabani zathatha imvunulo zayichaphaza zayishidabela izitabani zathatha imvunulo yethu ezaqabulana ngayo zavunula ngayo yonke imfihlakalo yethu njengoZulu. Ilokho kuphela engifuna sokukhuluma bafethu ukuthi sithule sithini. Babundabandaba. Mboma ngiyabingelela insizwa zakithi, ngiyathokoza kakhulu uMacingwane ukuthi asimemele lapha. Ngicela ukuthi ichulu mase likhulumile laqeda ukuze sivikele inkinga yokuthi sizizwe masikhuluma kusabela kwenye indawo. Uvala i-mic, wonke umuntu okulo live ayivale i-mic, ayivule ngoba esekhuluma kuzokwenza ukuthi umsebenzi ube lula kakhulu. Siyabonga mfowethu. Ngiyathobeka ndabandaba mfowethu Ngiyathokoza. benjalo mfowethu kuzoba njalo ngala kwethu. Akasale sengena undabandaba ngoba phela mina ngithi ngiyinkosi ngeke akwazi ukukhuluma emva kwami. Hayi kusho hey batho. Ngoba mina Nkosi yami vele ngumdidiyelo kwami kuphelela lapho ngiyabona ukuthi ngiphakathi kwabantu basebukhosini, cha ngingene bafowethu. Ngiyathokoza Mboma, ngiyathokoza Macingwane mfowethu ngokuthi usibizele lapha. Mboma kunabantu abaningi abathema bebona le post lena ukuthi umfoka Mchunu usicelela lapha. Ama comment amaningi abethi ingani wena uzwani nechunu, engani wena uzwani nechunu. Ngithi ke mina yimi ngithatha ucingo ngashayela ungizwe, akuyena ungizwe ofonele mina. Ngamshayela ngamtshela ngathi wemfowethu lokhu kungezwe, lokhu kungemsamo yethu, lokhu kungathi qobo kungekusasa lezingane zethu, sizinsizwa thina asedluleni endabeni zokungcweka, namhlanje akungcwekwa la kubanjwe impi yangempela la. So ke angifuni indaba yokuthi sikhunjuze ukuthi konje sake sahilana sathini. Yiphi insizwa ethi mayihilene nenye insizwa kuze kuphela iviki ithukuthele? Umuntu onjani lo, akana ingane lo muntu, akanabona abantu abathandayo lo muntu. So ke ngifisa ukukhulula laba abanenzondo yabo, abafuna ukuthi inzondo yabo iphathwe ngabanye abantu. Mina nginayo inzondo mina. Nakusasa futhi uma Mchunu ekhuluma into engahambisani nayo ngoba ngiyindoda, ngiyophinde ngisho futhi hayi Mchunu lokho angihambisani nakho. Kodwa mayikhuluma okuphathelene nezwe, ayikhuluma nje okuzokhuluma nezingane zami njengoba ngizele nje nami. Hayi ngeke ngize ngicabange ngisho ukucabanga mina ukuthi kufanele ngiyeseke leyo. Ngibe ngokuqala mina ukubhala ngalento yezitabane, lento yokuthi izitabane zifaka imvunulo yethu. Ichunu lathi lingena ntambama ngase ngibhalile. Lathi lingena ntambama ngaba ngokuqala uphumela obala lathi nje uMchunu ngiyameseka lapha afa khona ngalento ngiyofa khona. Yimi ngithatha ucingo ngamfonela ngathi uma bekubiza enkantolo ungitshele mfowethu ngiyoba khona.
ngoba ekugcineni kosuku imapha amalungelo anelungelo lokulwelwa namalungelo angenalo ilungelo lokulwelwa. Yini makukhulunywa ngokwethu kwaZulu njalo thina bonke umuntu unelungelo lokwenza noma yini ngeyethu into, yithini esingenalo ilungelo lokwenza noma yini ngeyethu into noma ukuyivikela. Ukhona akababhala ukuthi manje ngoba itabane imithetho ibhaliwe zona ihambisana nemithetho, zihambisana neyazi imithetho hayi yethu, zihambisana neyayi imithetho lengenamagceke. Awukho umuzi namanje, awukho umuzi wesitabane. Mawungahamba nje ucinga lapha eSouth Africa, awukho umuzi wetabane. Umuzi okhona ilama hotel abahlala kuona nalezi indawo abayiqashile abahlala kuzona. Awukho nje umuzi ongafika ukhuleke kuwo Mboma uthi ngiyakhuleka kwaSikhakhane kuthiwa umuzi wesitabane lo. Awukho. Bayesaba nabo badala laba bantu babakhona, abanayo imizi, banezindlu. Umuzi nendlu izinto ezimbili ezihlukene. Manje bese bebuya bezogabisela abantu ngemali, begabisela abantu ngemali bathi banemali, laba abantu abahlezi belele ngaso sonke isikhathi bahlezi belela ubaboni basebenzayo. Kodwa manje baqhamuka sebezogabisela izingane bethi kukhona imali, iningi imali ebutabanini. Nakithi ke lapha einsizweni, ngithi nje lapha einsizweni, baningi abantu abaganiwe nabanabafazi abaphila lempilo, abacashile abangemuva. Okuyibona abagcina befaka izingane kulezi zinto okwenziwa khona lemkhuba le enziwayo. Okubuhlungu kakhulu ke okusiphakamisile njengoba silapha nje, siphakanyiswe iudaba lwemvunulo. Kukhona abakhala ngokuthi kungani imvunulo kungakhulunywa ngokuthi isizwe simbatha amambatha, intombi zibhinqa amabheshu. Bafuna sikhulume kuphi, bafuna sikhulume nini ngoba sihlezi siyikhuluma le nto, sihlezi siyilwa le nto. Ababe khona kugana inkosi yasemazimeleni kunentombazane eyasukuma lapha yana ifaka imvunulo, wayekhona uMacingwane, yasukuma ifaka imvunulo leyo ntombazana, yavumisa ifaka imvunulo. Yimi lo engayicela ngathi mina hayi okungcono mangabe ukuthi into ojwayele ukuyenza le, ngicela uhambe uyoyenza khoneni lapha, ungayenzi phezulu kwethu ngoba lokhu kusukuma nje phezulu kwethu usivumise uvunulile uyintombazana, ungabhincile uvunulile, akuyona into eqondile. Okwangiphatha kabi ke amanye amakhosi ayekhona lapha akhuza mina, ngikhuza lowo mkhuba loyo. So ke kukhona nokonakala kwezinto okukhona okwenziwa ngamakhosi afuna ukuhambisana nesikhathi, afuna ukuhambisana nesikhathi samanje, akhohle ukuthi into yobukhosi ayinayo ifashion. Njengoba silwa nje kukhona osedelelile nje lapha sinomchuno wasifaka sobabili wathi wona amakhosi nendlula mithi ayithula ithina abafana abancane belwela izwe. Yithi amakhosi njengoba sikhuluma nje, yithi amakhosi awekho ngaphandle kwethu. Sikhona ngisho isisho esishoyo esithi sizinsizwa thina singamakhosi. Amakhosi ayizinsizwa, yithi esiyingubo yazo. Manje ke ingubo yomnikazi inuka umnikazi, iphunga nje lo muntu linikwe ngubeni ayigqokayo. Yithi ke esingamakhosi, yithi abanikazi bamakhosi. Manje ke ngeke sivume ukuthi kwenzeke into engasile, kuthathwe into esiguqa ngaye emsamo. Lokho kwethu okugcwele lapha kithi ukuthi insizwa zonke ayisayihlonipha imvunulo evunulwa ngamakhosi. Mhlambe yilo ke ithuba leli elizovula ukukhuluma ukuthi ke kuqala ukulungiswe lokho ngoba kukhona ukufuna ukulungiswa nje lapha kithi sizinsizwa. Insizwa ivunula ngendlela engafanele. Manje ke kodwa ngeke sithi ngoba insizwa ivunula ngendlela engafanele bese sithi lokho kubi okwenziwa yitabani, okwenziwa abantu okungafanele ngisho nabe bayithinta imvunulo. Bese kuthiwa ke ngoba kukhona abonayo vele lapha kithi asivu. Yonakele nje Sikhakhane le ndaba esiphunu, yonakele idinga ukuliwa, isiqalo sokuyilwa lezi itabane mazinamandla lapha eSouth Africa ake siyibone ziba ngamandla phezulu kaZulu. Sibone mayethu umZulu ayivumi lento ayiyo. Akakwazi ukuthi umuntu aqhoshe ngokuthi ngingumZulu mina, ngivunule ngoba ngingumZulu. Zulu kuyazalwa, iziphi ingane izozalwa yilaba abantu? Ake ngihlehle bafowethu ngibuyele emuva kancane. Ngiyathokoza. Ndabadaba bafethu uyangizwa mfethu? Ngiyakuzwa. Ngina kwethu ngiyabonga kakhulu, ngiyakwamukela ngokwenkulumo mfowethu, ngeke ngisangena ke kulolu daba uqale ngalo, kodwa futhi mfowethu la ngempela iqiniso lithi
imkhombi yenanana njengamanje mfowethu silimele kakhulu siyisizwe silimele ngokuphezulu ukulimala ukuthi bafowethu uma singasukuma sivukele ongokwethu akekho umuntu oyosukuma kuvikele bafowethu njengamanje sigaxela ukubhubha uma izitabane zikwazi ukuba so comfortable entweni yethu sibe sizamukele ngokomthetho sisekelo kodwa ngokwezwe nangokosiko impilo ufuna zibe nelimit asinayo ilimit ngoba oyintombi omfana ufuna mayisenza intombazane ufuna ukuba intombazane edlula umuntu no intombazane ufuna ukuba umfana ufuna ukuba umfana adlula abafana njengamanje mfowethu konke okushilo nguzwile siyakuzwa siyisizwe njengamanje sicela mfowethu umfowethu bavava angene kodwa futhi nithi maningena nazo ukuthi izitabane kumanje thuwa imvunulo ifuli booked kwamayimaye izitabane zithi ngesonto zona zobe zivunule zitshengisa ukuthi thina lento sikhulumayo siyaphetha bese ubuka ukuthi uhulumeni uthini kuzothi mangabe isimo siphume esandleni lezi zinja mana ke manje icingwane usojwala ukwenza lapho live bakho vele uheme wedwa ungekho umuntu okuphendulayo so sesikhohlwe la inetwork iyahluka izohamba manje inetwork la mfowethu ngicela ukungena nami bese uthi sengiphazamisekile ngoba sekuze kwaphuma undabandaba kodwa mayibuya nimgade lapho nimfake cha chuno mfowethu isililo esikhalwayo siyezwakala bafowethu ukuthi kodwa mhlambe enye into phakathi engiyibukayo ngisho wesibili manje lento ngaso sonke isikhathi mangabe lelizwe lase South Africa kukhona into elisensitive thenini lifuna ukubhekana nayo noma lifuna ukuyifesa kuba nento nje encane eqhamuka eceleni iovertake leyo nto bese icima yonke lento abantu abebefocus kuyona ungenwe kuleyo nto esuke iyaleso sikhashana idlula abantu sebedungeka imiqondo sebelahle nefocus yento ebibalekile kubona ngilana ke kuthenini phakade bekula kade kukhulunywa kakhulu la ngendaba yabantu abayizivakashi ebekuyona into ebisekhaleni kakhulu kubantu nebi bakhalisa kakhulu nebisikhalisa kakhulu siyizwe sekuqhamuka lena ke manje emvunulo uyabona ngibona manje sekuyesi trend ukwedlula leyo ukuthi sikhala kangakanani ngokuhlukumezeke sikukhona ngeke ke mase kuqala ukukhala singagcini nathi sizizwa ukuthi asikhale noma sifuna ukuattenda lokho ukukhala okukhalwayo mfowethu kule nkulumo ethinta nibabiza ngani ngibajwayele mina labantu cha bafowethu wecingwane ukukhala kwakho kuyezwakala kodwa into ezokwenza kungazwakali iyodwa ilenethi into ezokwenza kungezwakali ilenethi lento yemvunulo nje bisiqhamuka kanje isikhulunywa ngalendlela esikhulunywa ngayo ukuthi abafowethu laba ababulili bibili sebeyigqoke ngendlela abayigqoke ngayo kubhlungu ngoba sekuyakhulunywa kodwa kuyona into yokuqala imvunulo yamakhosi amakhosi ekhona amakhosi angikhulumi ngonobambela ngoba unobambela umuntu ofanayo nengena kuye kumshayo okunye angakwazi ukungena kukhona uyabona amakhosi athule imvunulo yabo yamakhosi igqokwa abantu besifazane abayesikhathini namhlanje imvunulo izigqokwa laba ababili kubili njengobabazi ukuthi baya esikhathini noma bayi imvunulo vele abanikazi bayo ucingwane ibona abaphisane ngayo ngoba phela abanikazi bemvunulo iyona indlunkulu namakhosi uqobo bayithathileke imvunulo baphisana ngayo thina sinqaba nento yobani sinqaba nento yobani thina abanikazi bayo mabephisene ngayo ngoba
ngeke umvimba umuntu mayethatha isinqumo ngento yakhe neyigugu lakhe. Ukube nje uyabona ungabe le nkulumo imnandi kabi noma inesoka kabi ukube kukhulunywa ukuthi sikhuluma thina emva kwabanikazi bayo into. Kodwa manje sizothi thina silwela imvunulo abanikazi bayo bengayifuni ngoba phela abantu abangayifuni imvunulo iwona amakhosi. Saze sayibiza ngesibongo sakomunye umuntu zaba isizwe. Mina mfowethu ngibona sengathi ubuhlungu singabuzwa kodwa ngeke kuze kusebenzele ukuze ubuhlungu kulesikhathi esiphila kusona. Yebo. Ngake ngasho sikhuluma nawe koMnew Life ngathi kwasuke konakala amakhosi anikela ngobukhosi athatha umthetho. Ngoba amakhosi madala kunomthetho umthetho wakhelwe phekwa amakhosi anikela ngobukhosi athatha umthetho kahulumeni oshintsha usuku nosuku awasasho noma ubuhlungu noma umnandi ayithulele nje. Mana-ke ngapheka lokho umngane kwethu amakhosi ahola nenduna zawo zenhlabathi esigabeni esokuthi aholelwa abantu abayizitha zobukhosi nabayizitha zenhlabathi okuhulumeni. Uzophikisana kanjani nohulumeni oholelayo? Uyabona Cingwane noma ngathiwa ungasimobilize kanjani noma singahlukumezeka kanjani kodwa le ngeke sikwazi ukuyiwina ngoba inabanikazi bayo abayikhandayo ukuthi ayibe nje. Vele akekho umuntu engibona ukuthi ukusho deep down ukusho kusuka ngaphakathi kuyena ukuthi athi itabana ihambe. Zizohamba yephi zingeza se-South Africa ngoba itabane kuphela inikezwe nazo indlela yokuthi ifuna ziphathe kanjani nathi sinikezwe indlela yokuthi ngoba zikhona funa siphathe kanjani. Ngoba uma sotha ihambe kusho ukuthi singathi akuhamba abantu bakithi siyeka abantu bokuhamba sihlulo ukuxosha abantu bokuhamba sixosha abakithi abantu. Cha bengisho ukuthi mina aziyonuka kude mhlawumbe khona iprovince singayikhethela zona ziyonuka kude ngoba ngcono kunuke islamane nekhwapha kwenye indawo hayi la kwaZulu. Kuyafana nalapho thi abaye khona nakhona kunomthetho wakhona. Umthetho ngoba vele sekuthiwa siphile ngomthetho. Abanikezwe ke phela nabo umthetho ozobaphilisa nozophilisa nathi kuze sikwazi ukumukelana ngoba ngeke kuzogcina yabo lento ukuthi kukhulunywe kanje kuzogcina sekusengathi mhlambe amabhinqa noma amaZulu kunanempi nabantu abanobulilo obuthize kanti akuyona into enjalo ukubuka nje ukweyeka noma ukudeleleka noma ukudicileleka phansi kwesithunzi sezinye izinto nezinye izinto noma sabanye abantu ngabanye abantu. Mina ke kodwa Cingwane ngeke ngize kungiphathe kabuhlungu kakhulu wemvulo ngoba imvulo vela ngiyiboleki. Yinini enizoba nezinkinga ke zokuhambe nithola zona imvulo eseyihuhlwe ezinye izinqa ngoba niyayiboleka imvunulo. Hayi bala mkhaya yena nobuyingenelela bala cha wethu ngithi mina kuwe ngane kwethu ngiyabonga kuwe ngibonga nakuphakela umthakathi ngokwazi ukuhulula leli qiniso. Ngifuna ukusho nje into eyodwa ukuthi amakhosi nendlunkulu badayisile. Izwe liyobuya ngokuthi nathi sikhonjiwe sikwazi ukuthi silawulele ezimeni engafanele ukuthi zenzeke. Mina ke ngenhlanhla ke ukukhonjwa umuno wendlula mithi nginalo ilungelo lokukhuluma ngoba umlomo wayo indlula mithi uma ngabe kukhona ungahambi kahle ngibona ukukhulumeka ezweni. Namanje ke ngithi
noma ngabe imuphi umuntu ongumZulu wonke amakhono omhlaba akasukuma alwe. Akukho sitabani savunula ngemvunulo yakwaZulu, akukho sitabani sageiza ngemvunulo yakwaZulu, noma ngabe sezamcimbi muni ekubeni singakho kungekho leyo singenalungelo lokuthi siyenze lonke lo mcimbi soyifikela qathatha bese sibona ukuthi senze njani, sikhulumele nabo phansi bese phinde ngaphezulu kwalokho ngiyaqinisekisa ngithi mina amakhono onke itabane into eziyicabangayo into ngabe kufanele ziyayenza ngabe ziyaxolisa zithi siyaxolisa lokho kwenzekile kube wrong futhi okwesibili siyacela ukuthi nisikhulise ukuthi ikuphi ekufanele sikwenze nengafanele sikwenze. Lokho kuzosilekelela ekuthenini sazi nathi ukuthi i-excitement yethu njengeyitabane ihamba ifikephi, ingathinti i-altara, ingathinti umsamo wabantu abaphilayo njengoba inkolo nesiko liyinto ejule ngendlela esimanga esingesivume ukuthi lihlamba naso. Cha mfowethu Cingwane, njoba ngishilo namanje ngisasho ubuhlungu noma ngabe buzwakala kangakanani, kodwa khona la ekufuna engabe busuka khona noma sibambelelise khona. Njobusho nje uthi khona abasidayisile, abadayisile thina, abadayisa into yabo. Thina kade vele sadayiswa thina mhlabe ohlala nokhokutha nje saqala lapho ukudayiseka. Manje mfowethu mina engingakusho nje mfowethu ukodwa ayibe khona indlela ekukhulunywa ngayo ukuthi itabane ukuhamba kwazo ukuhamba kugcina la, nathi okwethu kuhamba kugcina la. Kodwa mina ngeke ngivume ukuthi kuthiwa kukhulunywe neyitabane singakakhulumi nodadewethu ekuyibona abajombe izinto zethu. Uyabona nje njoba ngithe ngiyalimala ngoba uphakela umthakathi uphumile. Kwanongoma khona igodi ekugiya osisi bakhona begiye ngamahawu ngehlango iphethwe izinsizwa. Bakhuza izaga einsizweni. Abasuke bengabaphenyile bababona ukuthi baseyinsukwini zabo noma bekhona einsukwini zabo. Kodwa manje sesizokhuluma nje ngoba sibona lokhu okulama nje sikhohlwe ukuthi umonakalo ngempela udedelwe yithina nabantu abazizalayo ngoba ukube lento yakhuzeka egcekeni ungaba iphumelanga ngaphandle. Ayigama lelo mfethu namakhosi njengamanje athule ngathi afile, kodwa njengoba sesiwasola nje azobuya wena azosola thina uzubona ukuthi siphandle kangakanani. Mayiqala inyakaza wona azothi azosola thina ukuthi ijibe sawukhuluma emphakathini singakhulumanga nawo ngasese ngoba fresh mina vele Cingwane ke mina nje emlandeni wami nesemlandeni wakithi inkosi asinayo, futhi ayikho inkosi ekufuna thina sikhuleke kuyona ngoba thina ethi inkosi kwakunodumehlezi kaMenzi kuphela. Usibona sinanhlabathi nje ngoba ziningi izinto esazi ukuthi izuzwe inhlabathi nesasingeke size sigoloze nayo. Noma ngenzani vela wasemakini adayisa ngemsamo yasemakini, awukho wakithi umsamo odayisa ukubuswa kobukhosi. Iyakuhluphi na one. yebo mfethu ngiyakuzwa bani. Hayi sengiqedile mina okwami. Ngiyathobe kakhulu mboma ngamqhele mfethu ngoba udaba oluqhubekayo, kodwa bengicela nje ukuvala ngenothele ukuthi mfethu kusasa ekuseni sizokhuluma kodwa ngizonyukela eGoli. Ngifuna ukuthi lokho abakuhlela ngiyokubona ngamehlo, ngithule nje ngibuke ukuthi ngempela ukhona yini umuntu owemvunulo ongaherishisa izitabane lapha eGoli.
ayinikeze imvunulo ziyishida lo. Cha Cingwane ngeke phela uvimba abantu ibhizinisi phela leli ukuthi baqashise. Ngeke ungabaphazamisa abantu abaqashisa ngoba nami imvunulo mangithiwa ngithumela intombi yami ukuthi ayihambe iyongibolekela. Ingafika ibuye nayo umuntu oqashisayo ngeke azi ukuthi iyoqokwa yiyo noma iyoqokwa indoda yayo. Cha mkhaya ngiyavuma lapho kodwa ngifuna ukuyosibuka nje lezo simo. Ngifuna ukubuka izitabani angini manje ngifuna ukuthi ngibuye ngikhulume ngento engiyaziyo. Ngifuna ukuwitnessa ihistory. Ukuwitnessa ihistory ethi ngiyibonile izitabani zivunule ngemvunulo kaZulu zatshikisa ngayo kwaMayimaye nesonto njengoba zihlelile. Angisho ukuthi Mina bengizothi khulu bengizothi ungayi lapho. Owami umbono. Bengizothi ngiyaya amahostel onke eGoli insizo zakithi ngiyaya ngifuna ukuyobona amanyala ngifuna ukuyobona izitabani zivunula ngemvunulo kaZulu phambi kukaZulu phambi kwezinsizwa bese ngiconfirm ukuthi sisodwa. Cha uyazi mina khulu ngishiswa yini kanjalo ufuna ungibuza ukuthi yini yenze usho njalo. Ngoba ngiyasho ngithi mina wami umbono ubuzothi hayi ungayi ungafani nomuntu wesifazane othe okuyena othatha ifoni yendoda ayivule bese ebona izinto ezomkhalisa ngoba uzoya lapha ufike lento othi uyibone yenzeka mhlawumbe ugcina usuwenza into errong ngokucasuka noma ngokubuka. Lo muntu akana network uNkulunkulu wami. Cingwane. Ngiyabonga kakhulu.